Sikubingelele sikwamukela uhlelo lethu lumnandi kakhulu masithi khona esikabhoqo well studio. Sicela ukuthi mawube oqala ukuthi ube ingxenye lohlelo. Sicela ucofa subscribe ulike uzophinda ucomment futhi. Namhlanje ngikuphathele igagu kakhulu elisha umthente ehlabayo kodwa usamila lensizwa. Bathi uphumelele umfoko mgube uzoyichaza ke yena usikhuluma ngobani. Asikubingelele insizwa kini. Yebo yaphila Sikhuluma nobani namhlanje? Ngikhuluma ngokuphumelela umfoko mgube. Bengizothanda ukukhuluma nabahleli abalalela lolu hlelo lolu ezikabhoqo and ngiyathanda kakhulu ukuthi ningisupport kule ngoma le kababa wami leza ngifeature kuye lethi shintindi iyabonga nje ukuthi ningisupport kakhulu ngengoma le isihlule ngisho 100k ngibonga kakhulu kuba abalandeli bakababa engibathandayo kakhulu Abalandeli bomculo. Yeah, nabalandeli bomculo bonke Awushela amatema akho nokwashaya eduze mzali eduze mntalami. Kodwa man eduze mani eduze mzali Mfowethu ungathi lento uthando lwayo mfowethu lakhe kanjani uthando lalento mfowethu le yami yokushala amatemu nalento okumemeza mfowethu ubani umbone enza lento futhi wayithanda. Unjabule ngambona yenza lento ngamthanda ngathanda nengoma yakhe lethi ngishile njena ngathanda lamatema akhe lawa and futhi unjabulo ngimkhonzile kakhulu esikhathi ngiqala ukumbona shutha lapha yana emaboneni bengizombonga kakhulu ukuthi ayenze lento le kimi azakufaka kimi lapha enhlizweni yami bengibonga unjabulo nje kuphela nje enhlizweni yami. Okay mfowethu yazi kukhona into engiyithanda kakhulu mfowethu ugqoke kahle lana ugqoke icrawl uphethe nesikhwama secrawl mfowethu ungathini ngobuhle balezi impahla ezinhle kangaka mfowethu ngiyabona kuyabanda kodwa nje ijacket yakho mfowethu ikuphethe kahle kakhulu. Yebo ngiphethe kahle kakhulu. Ilebuli kababa wakho lela mfowethu ilebuli futhi esiyibona ihamba izwe lonke mfowethu ungathini uthando nawe abakupha lona abegqokisela izimpahla zaka crawl utrend kakhulu sikubona utrend mfowethu nezingane ezifisa eziningi ukufana nawe ezincane. Yo yabona ke lapho angazi ukuthi ngaphendula kuthini kodwa nje icrawl impahla ekumele ithandiwe ezinhle futhi impahla zakhona futhi lezi zabancane impahla so nje engikwaziyo ukuthi icrawl hayi ukuthi impahla ezimbi impahla ezinhle. Yeah abazali abathatha izingane zabo bezoyithengela impahla begqokisa icrawl. Yeah kubaleka kakhulu bathini esikoleni othisha bala kithi aw nje usudumile lapha esikoleni. Yebo uyafunda lapha esikoleni. yebo ngiyafunda ufunda grade ba manje? ngifunda grade 2. Hayi siyabonga kakhulu mfowethu uphushe mfowethu uhloniphe ubaba uhloniphe mfowethu umhlaba ungathini mhlawumbe unxusa South Africa yonke nje ukuthi mfowethu ayimsupport ubaba emculweni wakhe konke akwenzayo imsupport kakhulu imlandela. Ngingathanda kakhulu inhliziyo yami ingaba happy and ngiyathanda nje and ubaba wami ngamthanda ukuthi njengoba ngifeatureile nje usazoqhubeka azenze lezi zinto lezi azenza kimi ngoba ubaba wami ngiyamthanda kakhulu angazi ukuthi ngaphendula ngithini futhi kodwa ubaba wami ngiyamthanda inhliziyo yami yonke bengizobonga kuba sibonga kakhulu ukuthi niseseke sibonga kakhulu futhi ukuthi umfana uyayinxusela yena kusho yena umfana uthi ucela nimeseke kakhulu lapha engomeni afeaturishwe yiyo afeaturishwe khona ubaba wakhe ucela nimeseke kakhulu uthi ucela niseke nobaba wakhe msekeni ubaba umgube sekusho umfana omncane manje akusakhuluma sekukhuluma ingilosi mase kukhuluma ingilosi ke nizima Africa kufanele siyilalele bese senza ngale ndlela esho ngayo siyabonga kakhulu mfana mgube. Yebo ngiyabonga kakhulu. Danke mfowethu.